Biza. Ngesikhathi. Ngiyakuzwa ukubeka kaningi ubani Stefan ngokuthi sibalulekile bese ngizosifana njengamanje. Inhlangano enkulu ngike ngaphawula ukuthi ngamalunga ayo. Kodwa futhi inhlangano enkulu ngabaxhasi bayo. Kunezinto esingaba nombono ngazo noma sebenomqondo ukuthi sizenze. Kodwa ngenxa yokugqoza kokuxhaso singakwazi ukuzenza. Isigaba esikuso njengamanje sohlonipha omunye wabantu obenegalelo ekuxhaseni inhlangano. Ekuxhaseni kwakhe futhi inhlangano engalindele ukuzuza lutho lokho. Semhlabeni ngamina ngawena. Kodwa wathi kanina zange athi ufuna ukubhekela. Wathi beyibona esenzayo imicako mhlawumbe ukulandela inkolo yokuxhumana ukubona umuntu ama-comment awu-50 sayithanda lenzayo. Kodwa lo 50 akuvamile ukuthi kube khona oqhamuka ukuthi ngiyayithanda lenzayo nakho ngixhasa ngakho. Ngizothanda ukuthi ngenkulu inhlonipho ngiphakamise inkosi uMagodongo. Ngicela nabakhaphi bayo ukuthi beze ngaphambili. Ukuthi selapho ngicele nomholi wenhlangano enkulu buze ngaphambili kuze kuhlala sengane.